Jesu Kristu inkosi, bazalwane ngiyalibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela bonke abazalwane abafundisi abakhona, abazalwane bonke, inciko zikaNkulunkulu, incikokazi zikaNkulunkulu egameni likaJesu. Uthe bazalwane ngo-2009 or 08 somewhere lapho sasisenkonzweni, umfundisi wethu wacela ukuthi singene ku-fasting. Sangena ku-fasting. Masizobreaka i-fasting, ngangibuye emsebenzini, ngangisasebenza ngibuye emsebenzini. Mangibuye emsebenzini, etekisini ngijahele ukuthi ngoba besobreaka angithi ntambama ngabo 6 kanjalo. Ngijahele ukufika endlini ngibheke ngesipidi ngizokwazi ukuya enkonzweni. Enkonzweni sasikuyo yaseduzane nje nasekhaya la ngihlala khona. Hawu etekisini, mangisetekisini kuthi mangikhuleke. Ngibathi ngithi ngiyazidabutisa ukuthi mangikhuleke, ngikhuleke etekisini. Ngikhuleke etekisini, kungavumi ukuthi ngistophe. Mara ngikhuleke nje ngenhliziyo, ngibeke into la ngikhuleke kakhulu, ngikhuleke nje etekisini. Hhayi, izifika iteksi ngehle, ngijahile ukuya endlini. Mangifika endlini ngipheke ngesipidi, ngiphume ngihambe ngiye enkonzweni. Hhayi, bazalwane bafike kukhonzwe kube mnandi. Makuceda ukukhonzwa, umfundisi bese athi ufuna ukukhulekela abantwana abasha, igenge entsha. Bese babiza abantu abasha bakhulekele abantwana. Hey, babe nje ezinye izinto esingazazi, bakhulume lokho bakhulumayo. Abanye mina ngiyazi into beyilapha yani. Kukhulekwe nje impela enkonzweni. Hhayi, owami umntwana angayi kuyokhulekelwa. Bese sekucediwe ukukhulekela abantwana abasha, bese umfundisi abize lo wami, ambize amkhulekele. Eyi, lo wami, hhayi, mina ngimgcine ephansi. Hhayi, amkhulekele, umfundisi azakhathale. Hhayi, bathi bamsukumisa, akasasukumi, sekuyinto elengayo. Mara akukho uvalo kimi, anginanovalo oluncane nje, angazi ukuthi kwakwenzekalani. Hhayi, angasavuki phansi, isikhathi siyahamba. Shabo 7, 8, umntwana akavuki. 8 yashaya, 8:30, umntwana akavuki. Thulile nje sekuyinto elenge lapha phansi. Hawu. Hhayi, abanye abazalwane bathi hhayi thina siyahamba. Mara bekambizelani? Bathi bekambizelani? Ngabe umyekile khona manje bheka sekwenzekaleni. Yabona bakhuluma abanye baphume bahamba babona isikhathi siyashaya, isikhathi sokuba late. Hawu. Hhayi, umfundisi ngoba sine-branch enkulu elibomalimpompo kanjalo, afonele umfundisi omkhulu. Umfundisi omkhulu athi khulekani, mkhulekeleni, mhambiseni ekhaya. Abanye bazalwane sikhona khona la, bathi hhayi, thina siyabaleka, siyahamba. Phela lo muntu ufile, lo ushonile. Uma umfundisi ayekuye afike ambambe la entameni, ambambe la yasandleni, athi eniphalisi yakhe esashayi. Babhekane, ngithulile ngibhekile. Bese bathi mama, hamba umlungisela lapha endlini, siyabuya. Sizomthatha ngemoto la simlethe endlini. Hhayi, nangempela ngithi hhayi likhona ikamera lakhe, akunankinga. Mara-ke ngiphume ngihambe ngifike ngiprepare ubaba, ngitshela ubaba ngithi hey baba, nabakhulekile untombazana nangu akasavuki. Akavuki uMathebo, sinsalele. Uthi hawu, why? Uthi nini? Ngithi since bacala ukumkhulekela and manje abo-9 isikhathi. Uyabona? Hhayi, nangempela ngisaceda ukutshela ubaba bangene. Abazalwane bemgugile, bamguge, bambeke ekamereni. Sebahambe bonke abazalwane, sesile siyi-5.
yimi umamfundisi, abanye abazalwane abayi-3, si-6 for sure, nobaba umfundisi. Hayi, simbeka ekamereni lakhe, sikhuleke. 9 uyashaya, siyakhuleka. U-10 uyashaya, siyakhuleka. Hayi, siyakhuleka nabazalwane, kuyakhulekwa nje impela, kuyakhulekwa. Hayi, sigcine singasakhuleki, sesibiza nje igama likaJesu, igama likaJesu phezu kwakhe. Ulela uthuthe tu, kaphefumula kathini. Ithe mazithi 12 o'clock, exactly 12 o'clock, wavuka waqhasha wajampa, ujulu kumanzi. Ekade lokhu umbheka amthela ngamanzi abandayo. Ujulu kumanzi. Aphaphame lapho, aphaphama ajampe. Hayi, asimangalele. Ahamba e-toilet, angene e-toilet abuye. Singene e-dining room, sonke sihlala khona e-dining room. Uyagodola, uyaqhaqhazela umanzi, kumnikeza ingubo alokhuzi. Hayi, uthukile, uyathakazela, uyakhala. Sithi yini? Athi yo, athi yazini bengiphansi kwamanzi. Bengiphansi kwamanzi negenge entsha yonke, genge entsha. Siphasi kwamanzi, la ngaphansi kwamanzi khona i-TV enkulu. Manje benikhuleka, sinibhekile laphaya. Uthi kunamabhosi wakhona angibambile. Amabhosi wakhona abanye bobaba bengabazi, bangibambile. Kusibukele nina lapha nakhuleka. Sibuleke nina nakhuleka. Ithe manje benibiza igama likaJesu, babiza ibhosi enkulu. Ibhosi enkulu isinibhekile laphaya. Manje banikhuleka. Nithisa umlilo, kungena umlilo la e-TV. Kungena umlilo e-TV, kungena umlilo e-TV. Manje benibiza igama likaJesu, sinibhekile. Uthi sinibhekile, nibiza igama likaJesu, sinibhekile. Abanye bathi asimyekele ufile lo muntu. Abanye bathi lakhona phasi kwamanzi, ibhosi ithi yeyekelani lo muntu. Manje benibiza igama likaJesu, bawe laba abanye, bawe. Bawe. Ibhosi ithi mkhipheni. Bamkhishwe. Uthi kuphuma kwami lapho. Yebo. So uthi besibaningi indlela, kugcwele nje intsha yonke ihleli lapha phansi, igengele entsha yabazalwane, labantwana abazalwane. Hayi, phaphamile ke khona lapho ke. Futhi sisathi siyakhuluma lapha, athi yazini ngibona uJesu lapha yana. Athi ngibona uJesu. Yabona anyamalisi sibhekile, asiboni umuntu thini. Hayi, akunandaba bazalwane, siphinde sikhuleke futhi, sibonge uNkulunkulu. Hayi, abazalwane ngibayenzeke isapha. Ngobusuku badle baphume bahambe. And then Sunday bekhona enkonzweni. Hayi, ubaba umfundisi athi yeyi ngiyanisaba bazalwane, nangisiya. Seningihleka ukuthi bekumkhulekilani lo uMathebo. Khona manje nangisika uphaphamile. Seningisiya ngingedwa lapho. Abanye bathi hayi makubuza ama-paramedics. Kube khona bathi makubuza ama-paramedics ngoba ushonile lo muntu. Umfundisi wale ekhaya le lokhuzini wathi makamukiswe ekhaya cala kungabizwa ama-paramedics. So bazalwane, bengisho ukuthi esikhathini esiningi abantu abaningi abashonayo basuke bangashonanga. Basuke kuyimimoya noSathane namadimoni. Angempela khona amadimoni ahlala phansi kwamanzi. Leyo ngayiphuva, ngayibona ukuthi ngempela kuyiciniso. Yabona ngabe kafika ama-paramedics, bazomthatha vele. Amthatha ahambe naye. Funny enough ngoba bekathambile, ubengaqinanga. Ubethambile nje, ethambile kuyinto nje mara engaphefumuli. Kanti bukhona izinto bekazibona phansi kwamanzi. Amadimoni phansi kwamanzi, nabantwana bethu bonke abantwana baphansi kwamanzi. So okungikushoyo ukuthi angibukhohlwa lobufakazi, angibukhohlwa, ngambonga uNkulunkulu. Wasukuma ke wayosho phambili. Ithe macala akhuluma phambili, abantwana bonke igengele kwakukhona abakhala ngomoya uyabona wengulube. Kukhona engazuthi bakhala ngomoya wenkukhu.
khona bakhala babhodla babenjani babanjani abantwana kwakuyiwe lapha phansi phakathi elokhuzeni esontweni sasibamba lo silokhuze bebengathi bebe-acta engazuthi engathi baya-acta kube khona abahamba ngathi inyoka phansi engazuthi kanjani. So abantwana bethu bathunjiwe bazalwane, bathunjiwe abantwana bethu. Kumele sikhuleke ngamandla. Ukukhuleka singayeki ukukhuleka abantwana bethu noma ngabe bayenza ini, singayeki bakhulekela basuke bathunjiwe isitho esiwusathane. So engikushoyo kakhulu engigcizelelayo ukuthi singatheshi sibize ama-paramedics sithi umuntu ushonile. Umuntu usuke angashonanga, umuntu usuke athunjiwe. Sikhuleke ngamandla. So ubufakazi bami lobo vele buyangidla. Ngithanda ngitshela abazalwane ukuthi sometimes ubufakazi vele kubaluleke ngendlela ezimanga. Lobo bufakazi bami. uNkulunkulu anibusise. Amen. Jesu Kristu inkosi. Babe wethu lwesezulwini sebe Nkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Babe nakuleso sikhathi jikeni kwelanga. Siyabonga umusa wakho, siyalibonga ithemba lakho lumile kuze kube phakade. Nanamuhla Nkosi siyabonga umusa wakho lomile kuze kube phakade. uNkulunkulu wethu longcwele siyasonzela phambi kwakho, siyasonzela kuwe isiphephelo sethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Asikamboni njengawe, asikamboni longalinganiswa nawe. uNkulunkulu wethu wena losibeketelelako imihla ngemihla. Sithi Nkosi singakalungi Jehova ube usendela kahle. Ngabe uNkulunkulu wethu longcwele nakunaso isikhathi nayo inkonzo uNkulunkulu wethu longcwele siyinikela kuwe dwala lethu, siyinikela kuwe isiphephelo sethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sinikela Nkosi inkonzo yendumiso. uNkulunkulu wethu longcwele lethi lebulakona Jehova, hlala endumisweni yalabangcwele lapho Nkosi ukujumisa khona kucashuke tibopho kuwe tonke timvunga. uNkulunkulu ngendumiso yalabangcwele bakho, hlala kuyo isiphephelo sethu, hlala kuyo inqaba yethu. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Inkonzo Babe bave kukhuthatha uNkulunkulu wethu ayehlele Babe emhlabathini lenothile ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Livi lakho leliphilako uNkulunkulu wethu longcwele lithatha indzawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Babe siyakwethembana namuhla egameni likaJesu. Konke Nkosi siyakunikela esandleni sakho. Akubuse wena uNkulunkulu wethu longcwele, akubuse wena dwala lethu. Siyabonga Babe uJesu Kristu inkosi. Haleluya. Amen.